ka-30,000 alokhe eda-ke le mali ngilokho ngithi hayi bafazi esitofeni nayi lo sisilo kusho ukuthi uyasebenza unabantu abaningi athi kumina athi angihehe futhi athi nene esontweni lami mina abantu bakhona omama bakhona bayashada bashada lemshado ephezulu. Uyasonta? Uyasonta usonta. Siyabingela emakhaya kuphi nakuphi lana khona ngeendawo nibele umduduzo ngokomkhwanazi sivela kwinhlangano Ithuleleni Organisation. Namhlanje ke sinodadewethu okhona la oze ngenkinga yenkiyankiya yemali yestokfela. Engazuthi-ke ukhala ngokuthi usisi-ke kunelunga lebandla thizeni elisontayo akade benza nalo-ke ukubolekana ngemali yestokfela le elingasayikhokhi-ke imali yestokfela ukuthi wayelithemba-ke njengomuntu ombona ngathi umzalwane uyasonta kodwa-ke manje akusange njengoba kwakunjalo babethembisene usesenenkinga-ke manje uhamba uyabhaca usisi kumanje usekubhaceni ngoba usaba amalunga esitokofela because ayayifuna imali yakho. So-ke kodwa kusisi ukhona uzosho ukuthi-ke uze ngani okwethu njengenhlangano Ithuleleni kusuke ukuthi ukunika umuntu iplatform yokuthi akwazi ukukhipha okungaphakathi kuyena aveze inkinga emphethe nokuthi-ke sibone mhlawumbe ukuthi ikuphi-ke esingamlekelela ngakho but-ke izimvo zonke esuke zivela kusuke ezakhe lo esuke simostile asuke ezokuveza thina njengenhlangano Ithuleleni kusuke ukulayela nje bese siyakwazi uku-advise nokubona mhlawumbe ukuthi iziphi inyathelo esingakwazi ukuthi-ke azithathe nokuthi sim-advise ukuthi na amalungelo okufuneka kuwathathe omthetho okufuneka kuwalandele ukuze ukwazi ukuthi usizakale. Uma kuwukuthi umuntu mhlawumbe oze ngezifo ey'gulayo sibone ukuthi-ke siya kanjani phambili ukumlekelela but not ukuthi-ke kube yithini sithi-ke siyo-influence umuntu ukuthi woza uzokhuluma koThuleleni, cha akubi kanjalo. Okwethu nje njengokuthi inhlangano iyasho ithi uthuleleni okuphethe ngaphakathi kukhiphe sikwazi ukuthi-ke sikubangule iva lakho sikwazi ukuthi sikunikeze-ke nathi izeluleko mhlawumbe nemibono engakwazi ukuthi leyo nkinga osuke ubhekene nayo ukwazi ukuthola isixazululo kusona. Dadewethu siyakubingelela. Ngiyabingelela. Kunjani ma? Ngiyaphila. Igama bani? Umbali Dlamini. Wakaphi nendawo? Enande Matiko. Sisi uthe usuke ekubhaceni? Ngisuke ekubhaceni impela. Ubhaciswe yini? Unosisi last year owathi ngiyazi indaba zey'tokofela. Ndlela izitokofela? Ngidlala iy'tokofela esikhathi esiningi umuntu wesifazane nje odlala iy'tokofela uy'philisa ukuthi ngiy'dlalele iy'tokofela ukuthi ngikwazi ukuphila. Okay. So bengisebenza. Yes. Isikhathini sami esiphambili bengisebenza. So lo msebenzi ebengiwusebenza bengubona ukuthi nayi awungihambeli ngoba ngiyakwazi ukuthi ngiy'philise mengidlala iy'tokofela. Ngagcina nje esikhathini sami esiningi ngagcina iy'tokofela zami zangenzela ukuthi ngaze ngakha amakotishi. Nginamakotishi engikwazi ukuy'philisa ngawo ngayeka emsebenzini. Yes. Mengiyeka emsebenzini bengivele noma iy'tokofela bebazi ukuthi nene mina ngiyakwazi ukubabolekela imali esitokofeleni labantu basemsebenzini. Yes. So angifonele lo sisi bengisebenza naye athi nene kunosisi wami oboleka imali naye bengiye ngiyiboleka imali esitokofela ngibaboleke nabo. Kunosisi wami oboleka imali lana ngiyamazi lo sisi lo unama-customer amaningi khulileka mbala isitokofela senisizoba nemali. Ama-customer amaningi lawo? Lawa yena wabolekisayo. Umashonisa nangale? Yena shuthi umashonisa yena ngale. Okay. Nami-ke ngokuheheka-ke ngoba ngibona ukuthi esitofeleni sokwenza imali phela mekunjalo. Nangampela ngimboleka imali January. Ngicabanga ukuthi imali engamboleka yona ngoJanuary yaba la ko-30,000. January ngophunya? January last year 2024. Yeah. Ayibuyise ngoFebruary, abuyise inzalo ngoFebruary. Ngiheheka kanti usisi uyangiheha. Ngiheheka ngesikhathi engiheha ulokho ethi hayi letha imali abantu bafuna imali ngeke nawe bhuti umuntu ekulethele inzalo ka-9,000 ka-30,000 alokhe eda-ke le mali ngilokho ngithi hayi bafazi esitofeni nayi lo sisilo kusho ukuthi uyasebenza unabantu abaningi athi kumina athi angihehe futhi athi nene esontweni lami mina abantu bakhona omama bakhona bayashada bashada lemshado ephezulu. Uyasonta? Usonta kaShembe. Nangampela ngokuthi ngoba mina ngiyambona umuntu isonto la kaShembe ngilithanda ngale ndlela ukuthi nene ngilithembe ngale ndlela ukuthi ngiyazi ukuthi abantu bakhona bakwenza ukungawokho umgunyathi abangawenza ngimnike imali. Uyitshela lokho? Ngitshena lokho baba ukuthi akekho akasikho isigebengu kaShembe. Isonto leliya sonto isonto esithembele kulona nathi nje mesithandaza sithandaza uShembe. Umemeza uShembe.
Uyena phela uShembe othembekile nothi abantu ungamthembi umuntu. Hayi ngifunda isifundo nami manje mama. Ngifunda isifundo. Kuthi ngo February aphinda a-add imali phezu kwalo 30,000 ya-add lokho eboleka. Athi hayi letha imali Mbali, letha imali. Nami ngoheheka ngoba hayi uyayiletha inzalo lo muntu isitofela sethu sophuma nemali ngoDisemba. Ikhonto nesayina phansi noma? Ayikho into esisayina phansi kuphela ngiyamsendela ngelokhozi nge-app yami ngibaya ngitransferele esitofeleni ngimsendele nge-app. Anikaze nekho agreement ebhaliwe phansi. Hayi asikaze siyakhe ibhodi ngoba ngendlela okwakwenzeka ngayo angazi noma khona into wayeyenza lo asisi ngendlela engiheha ngayo ngoba kwakuphela isonto Mbali khona umuntu ofuna u20,000 uyashada kuleli sonto. Hayibo Mbali isitofela sesabafazi nje kodwa ke siyayidlala nje imali. Siyayidlala nje imali mesiphuma ngoDisemba sigcine siphumile nabo 100,000. I-interest la ilethayo ingene esikhwameni noma iyeza kuwena? Ya i-interest yayihamba esikhwameni. Interest. Amalungu ebandla estokfela seyazi ukuthi ninomuntu enenza ibhizinisi naye kanje? Amalungu estofela cha akazi ngoba mina ngiboleka imali. But ke masulethe interest or iboleko wena imali. Mina uzoyibusa ne-interest. Okay. Mina ngilethe inzalo. Bona bazothi iboleko wena imali. Bazi ukuthi ibolekwa yimini imali. Lo behind umfihlile wena? Yebo akaziwe esitofeleni. Okay. Nangampela February aphinda afake enye imali, inyuka imali. Aphinde ayilethe inzalo ngoFebruary. Ngiphindisele esitofeleni. Aphinde futhi ngoMarch hayi eda Mbali bayilethe imali kanti uyangiheha lo muntu ungiheha ngoMarch isuke lapho ke indawo ngoMarch sekufuneka lethi imali phela angisendele imessage sizophela inyanga hayi Mbali nginenkinga imali yakho engango 62,000 eyinzalo isekhadini lami abantu bakhokhile athi abantu bakhe bakhokhile bayifaka ekhadini lakhe kodwa inkinga nayo bekade beyifaka beqaleni bebeyifaka ekhadini lakhe yena transfer ile mina pho manje wayachazela manje kade akachazela qanti ekhadini lakhe angazi yini angade ngangichazela bebeyifaka ekhadini lakhe abantu mase transferela mina. Okay ngibuza lokho phela ngoba ukuthi bebeyifaka phi eqaleni njengoba sedemand besekhadini lami ungazuthi mhlawumbe bekade ifaka kwenye indawo ize ngenye indlela mhlawumbe kwena. Okay angazi ukuthi wenze njani yena ngale. Alright. Hayi nangampela usisi hayibo ngisathuswe yileyo ndaba uthi hayibo isitofela sami angenwa inzalo ingekho kufuneka uphathe inzalo uzodlala amagama akho o uphatha nenzalo ungayiphathanga inzalo yaphenathwa okushuthi ukuthi le mali isizale kwesibili. Yes. Angiqhamukele nalesi story usisi mengiqhamukela nalesi story sokuthi imali ifrizile ungenelwe imali enkulu nemali enkulu engenile ekhadini lakhe. Le mali enkulu engenile wayeyibhalise angikwazi muphi umnyaka angazi ukuthi kanjani ebhalisile yangena kanti yena bengayilindele bayifreezisa ke i-account yakhe. Ngisalinde lokho ukuthi hayibo ifreeze i-account akhathe nene inkinga yami uzubona lo mama uthi isigebengu kanjani inkinga yami nginenkinga yokuthi le mali lena labantu laba engangibhalise kubona abasabonakala eThekwini laba kufuneke ngihambe ngiyothola iproof yokuthi ngihambise le ncwadi eyeshoyo ukuthi le mali nangampela ngangiyibhalisele angisabathole eThekwini kodwa ke Mbali abona ukugileka baba kodwa ke Mbali kunendawo kunendawo ezongenzela le ncwadi ezomesha ukuthi nene ngihambise ebank ukuze kuqaqwe le mali. Yeah. But le ndawo le ifuna ngifike nemali engango 40,000 manje anginawo lo 40,000. Hayi Ntombi yakadlamini ishone esitokofeleni ngibuye no 40,000 ngushaye kuyena kwakumgcina kwami ke lokho ke ukuthi usezongibamba ukugcina ke lo 40,000 ke manje mangimfonela unyaka wonke ngiyamfonela ayiyalunga manje Mbali uyasenda ama message ayiyalunga imali ebank bathena nge15 imali izoqaqeka hayi ngijabule nami
uphelile unyaka odlule sondela isitokofela ukuthi bafuna imali yakho ngigcine sengithe esitokofeleni ngicela bangikhansele babale yonke imali yami le ngidlalile unyaka wonke ukuthi le mali le bengiyidlala mina ngeke bekwazi yini ukuthi bayithathe le mali le bengiyidlala babambe yona mase kuba ukuthi nene mina ngihubha lo muntu ngifune lenye imali ngithi hayi kodwa bo uyathembisa ukuthi uzoyiletha imali ngikhansele kanjalo isitokofela ngigcine ngasayidlala itokofela ngiphile kanzima nje kulo nyaka odlule ngigcine sengiphila kanzima ukuthi boti ingane zami mina bekuDisemba bengikwazi ukuthi ngiyithengele into zokuqoka bengikwazi ukuthi silale sidlile nezingane zami ngoDisemba hayi uma uyadlala unyaka wonke sihleli la ekhaya mesidla uphuthu umama kuDisemba uba nemali ngoba funeke siyimince ngoba uma udlala itokofela sokuthi siphile kahle nathi sibe right ngoDisemba ngiyazi ukuthi ngizophuma nemali yami nje mengiphume no120,000 sobe sinemali nezingane zami ngigcine ngasakwazi ukudlala itokofela sengicela ukuthi abafazi betokofela bangikhansele ngoba angisakwazi ukudlala imali ihleli kulo muntu wesifazane so ubusondela uDisemba umusondela uDisemba ngimbuze mfethu uyasondela uDisemba abantu bafuna imali zabo athi hayikhuleka nje kuyalunga ngigcine ngize ngibaleka ngoDisemba ngoba abantu bayangifonela bafuna imali zabo ngaze ngayohlala eEastern Cape ubo kweboyfriend yami sabela impilo yakho manje sabela impilo yami ukuthi labantu bazofika bezofuna imali ngoba phakathi nonyaka ngike ngaba sesibedlela ngiphuze amaphilisi okuyibulala ngibona ukuthi kunzima ngempela ukuthi ngiphile nalento le abantu befuna imali zakhe ngingazange ngiyidle ufuna ukuyibulala manje ngenxa yekholo nje into engayenza baba ngoba manje akayikhiphi imali ngiyamfonela uyasonta lo muntu angithi njalo uyasonta njalo ngamasabatha uyahamba esontweni uyahamba esontweni ingane zami khona la bhuti ingane zami yakhala khona intombazane imfonele imsendele imessage imcela ukuthi uma ngisayithanda le mpilo ephila uma ngiyakucela sis ngicela ulungisele uma imali abuyisele imali zabantu manje wena asafuni nale inzalo wena ke usubona manje ukuthi kufanele uthathe yakhe impilo yena yaqhubeka sonke ngapha uthandaza thini angimazi uthandaza thini impilo angiphilise yona inzima ngale ndlela yokuthi nene angisakwazi ukuphefumula sengihlale ngithuka izaba ngoba umunye umkhonyana womkhonyana salihlale ade sajwayela ukungifonela ngibuza wesisi imali kanti kwenzakalani ngimtshela ukuthi ngisahupha umuntu namanje usangitshela ngebhenki ngimfonele ngimtshela sisi-ke ngisendela iproof ngikwazi ukunika laba abantu ngiproof yokuthi imali ifreezile ebhenki akuveli ngisho iproof imali nisiyonke ekweleta stokvel imali ayikweletayo wena leyo ethatha stokvel sonke imali nisiyonke 433,000 malini 433,000 imali esiyokweleta stokvel ingananzalo iyona nje ethathwe lo sisi lo yebo iproof la kuma-bank statement ibingena kwi-personal account yakhe bengena kwi-account yakhe nakuyena lo nakuyena lo babesebenzisana nalo sisi owangirefela kuyena lo sisi ngoba nayo bethi methe nena hayi i-account yami injani sendela usisineli imali ngiyisende kuneli awuphinde uthe malini 433,000 angeni umuntu odlala itokfela stokfela seni beni bangaki besiba u13 benenzisa inova kamalini bese babanye bebedlala o10,000 abanye bedlala kuya ngokuthi unamandla angakanani ukuthi udlale le mali lo oyibalayo imali oyikhiphe kwi-account stokvel imali engiyiboleke esitokofeleni 433,000 manje sefuneka ibe nenzalo abasafuni ngisho inzalo bafuna lo 400 bafuna lo 433,000 kuphela bathi mbali siyakwazi sidlale nawe iminyaka sesifuna le mali ke le ewunina kuphela asafune inzalo from last year namanje uyabona nje from last year angisamfonela ngisho umfonela ngoba ngendlela aheheka ngoba washo nokusho ukuthi nene yena umthandazi abantu bakhe ababolekisa imali bayiletha ngiyambuza ukuthi bonke laba bantu laba basabuyisa ngisho 1,000 umthandazi noma uyathandaza uyathandaza aphinde futhi abe umthandazi yazi South Africa lento nje ngithanda ungiphatha kabi ngoba
sengiyibonile iy'thombe zakhe lama osasa aqhuzwa ukuthatha imali kuyena. Umama nje impela uyasonta, ulushiyile ibandla usisi asonta kulona. Ugqokile impela umfaniswano wesonto womama ogqokwa esontweni lade lishiwo umama. And umyeni wakhe ngimbonile ey'thombeni laphana. Ngiyamazi nje usamncane ngisho kumene nje ungemumva kweminyaka, kodwa-ke unesikhundla lapha ebandleni. But-ke uzibuza umbuzo ukuthi usonta kanjani umuntu? Uthandaza athini? Noma mhlawumbe shuthi impilo ayiphilayo yini le? Nangu usisi njengoba nimuzwa nje bekosizi lakhe lokuthi-ke secabanga ukuthatha impilo yakhe, kwasho kwacima la kwasekubalile. Angiyena umuntu othanda lama-episode athuleleni, ngabatshele naba bakhona ukuthi angiyena umuntu othanda imisindo, yabo. I-platform yethu kathuleleni yokuthi sikwazi ukulapha umuntu, but not le yokuthi kwenziwe into ezama-confrontation, ukuthi nizoconfrontana nomuntu, yabo. Sekunalama-tension akhona, kuphimisana ngamazwi, sekufuneka kukhona abazovika. Angikuthandi umsindo, angiwuthandi. Endaweni nomsindo ngiyangiqhela kuyona. But-ke ngikusho lokho ngoba ngibheka ukuthi njengamanje, njengoba ngisho ukuthi umkhwana wakhe unesikhundla lapha esontweni, yabo. Njengoba ngisho ukuthi ngiyamazi, yabo, ngiyamazi, ngeke ngimbize nje ngegama. But ngibheka ukuthi-ke uma sekungathiwa-ke manje niyamhlasela, nathi banimhlasela niyofuna imali yenu. But-ke yazi egcineni kuye kuthi kubhekwe isiqu somuntu bese kubukeka into engemumva kwakhe. Njengoba nawe nje kade usho nje ukuthi uyasonta, waligagula igama lesonto. Isonto-ke alingene ndawo uyena, but isho ukuthi ubhace ngokuthi wathi eyathi uyakholwa, kodwa izenzo zakhe ayihambisani nokuthi uyakholwa. Njengamanje ubalekela impilo yakho usekubhaceni, usaba amalunga estokfela. Ngithena mina kuwena buye Eastern Cape. Thina okwethu njengethuleni sikunikeza i-platform la u-engage, ukhulume lonke usizi lakho nenkinga obhekene nayo, ukuze bezokwazi ukuthi amalunga yini obhekene nayo. Engithi mina-ke engaku-advise ngakho nengikuthembise khona ukuthi uzophuma la kade ucashe khona emgodini obukuwona uze la. Ngithe mina it's fine, I can make ama-arrangement ukuthi ngi-arrange namaphosa asemtshebheni eze namalunga nawe ukuze uzovikeleka. Ngifuna indawo eneutral ezokwazi ukuthi nawe i-safety yakho ibe khona, because okwamanje ngiyazi ukuthi bona bazi wena ukuthi uwena oboleka imali, kanti imali ibingabolekwa wena ukuthi uwena ufuna ukusebenzisa imali, ubunomuntu nawe obusebenza ibhizinisi ngaphandle naye, ukuze nizokwazi ukuthola ukuthi ba-understand. Bese-ke ngokomthetho niyakwazi ukulandela ama-procedure omthetho ukuthi nikwazi ukuthi niye kulo muntu okweleta imali estokfela, imali engakasasa. Ngicela ukhulume naye amalunga akhe estokfela lawo. Ngizonxusa amalunga abantu besifazane bengidlala nabo etokofeleni zami. Ngizosho ukuthi nini imali angiyidlanga abafazi, angizange ngiyidle. And lento ingiphatha kabuhlungu ukuthi iminyaka ngidlala nani itokofela, niyangazi ukuthi bengayena umuntu oyisigebengu, kodwa ngithole sengingena kulento engingene kuyona. Bathi-ke ngiyazi ukuthi nginonile, kodwa-ke angazi ukuthi lento ngizogcina ngiyixazulule kanjani. Kodwa-ke khona angazi ukuthi ngoba niyasifuna isixazululo and lento yafika nami kunina, angazi, ayikho into engimthembisa yona. La nikhona ngifuna ningixolele, nami ngahekeka ngendlela engayi-understand ukuthi ngizongena kuleli gibe engingene kulona. Ngicela ningixolele, sizame ukuthi siyixazulule le nkinga, sibambisene ukuthi izongithatha ingibekephi, ngoba angisakwazi ukuphefumula ngimkweleta iy'mali zeningaka.
Uzokhipha konke ngaphakathi kuwena. Yebo, sengikhiphile. South Africa nani malunga-ke estokfela nangudadewethu ecela-ke ezendlala kunina elibeka usizo ukuthi imali akazange ayidle. Mina-ke njengothuleleni I can volunteer for myself ukuthi ngingakwazi ukuthi ngibe present if ukuthi niyafisa nawe usisi ukuthi nihlangane naye ukuze nikwazi ukuthi nikhulume. Ngikhona kulokho ngakwazi ukuthi ngikwenze for the sake nanokuthi-ke nokuvikela isithunzi lo muntu sebandla asuka kulona, because noba ngisho nje ngiyayibona ukuthi lento izogcina ingasagcini kulo sisi isiyothinta ibandla elingangene ndawo, yabo. Njengoba ngisho ngiyambuka la nezembatho zesonto ayigqokile ngithi yabo bomama ngithi yabo, yabo, and uyalala nje abathola ukuphefumula azi ukuthi nene ngiphila kanzima kanjani. Ngamtshela futhi naye ukuthi angisaphili kahle, abantu bafuna imali zabo, akanendaba. Usisi wakhe lo wayengifake ngirifayele kuyena uyakhuluma ukuthi mina ngifuna ukubekezela ngoba usisi wakhe usalungisa ibhenki from last day, usalungisa namanje. Akuyoba kuhle phela ukuthi achazele nonke nawe ukuze namalungu estokfela abe khona akwazi ukuthi akuchaza kuvele ne-proof and everything. Akukhiphe nane-proof yokuthi imali ifrizile. Sifuna i-proof look. I-proof yokuthi imali iyafriza ngempela. Akakhiphe i-proof angene eNetbank. Sinama-app manje. Nami mina mangase ngikhiphe i-proof yakhe la yokuthi nansi ngingangena la ngeke ngize ngiyishe ebhenk. Athopha uzokwazi ukuthi bathu abahamba nathi bahamba 14 ukuthi ukhokhele kathini ku14 angithi yabo. Ngimazi unesifunda mhlawumbe naye phela ngoba phela umyeni wakhe nanga ngithi ngiyambona ngamazi unesikhundla esontweni awu don't know yena ngoba angisibonanga ngesiphika lapha. I hope ukuthi-ke uzokuthola naye kunembeza wakho ukuthi akenze ubulungiswa unless nokuthi vele-ke nje uphila nje angithi yabo. This is why-ke ngisho ngithi-ke ungathi ulishiyile isonto ngathi uthi bobathemba kakhulu abantu abasinayela sonto. Bathi isonto nje ngilithanda kakhulu noma ngingasonto kulona, kodwa nje isonto ngisi noma ngimemeza ushembe mina ngoba isonto engilaziyo ukuthi leli akudlalelwa kulona. Ngiyathuka ukuthi abantu abasonta ongasonta khona ngadlala kanje ngabanye abantu. Uma ukuthi ukuzizwa ney'ntshomelo zakho ushembe mhlawumbe noma semathekisini whatever, njengoba behlale nje ekhuze kukhomisa khona ukuthi akubona bonke abantu abangcwele balaphana abamlandelayo. Nathi nje sikhona siyamlandela sincwele kwathina. Mina-ke nje ngiyisoni esilenge emthini, yabo lesa silenge emthini lapha noJesu yilesi esimina-ke lesi, yabo, esaba nenhlanhla-ke sazuza inhlanhla lapha emthini laphana kwathiwa sikhishwe tshele sabuya seza la, yabo. Ngiyisoni mina, hhayi ukuthi ngisona, ngikhuluma ngepast yami ukuthi ngiyisoni, ngangilenga lapha emthini nawo Jesu. So-ke ngikutshela ukuthi-ke lapha ebandleni ungacabanga ukuthi bonke abantu abalaphana begqoke iy'vatho ezimhlophe bonke iy'nhliziyo zabo nezenzo zabo zimhlophe njengalezi y'vatho abay'vathile, yabo. Ubaba wenkosi ekhona njengamanje Holy Bandla uNyazi kunentshumayelo yakhe ekhuluma ngayo, ekhuluma ngoxamo. Uxamo ungena emanzini uma kuqhamuka izinja nogwaja ubaleke uxamo ungene ezibeni la isiziba, kodwa uma uphuma nensila oze umbuze nogwaja ukuthi awumngani wami uvumbuka, bathi ngivumbuka emanzini njengoba uma rholorholo nje insila wathi hhayi phela mina ngisuke ngingayile ukuyogeza lezi zibeni, ngisuke ngibalekela izinja ngiyocasha. Engikutshela ukuthi-ke nakhona ebandleni uyazama khona ukuveza ukuthi lapha ebandleni khona abantu abangalungile, but isizathu ukuthi phela ngoba ebandleni ngeke exoshwe abantu kuthiwe ungangeni wena ngithi yabo. Ngicabanga ukuthi ufunde isifundo-ke namhlanje. Ngifunda isifundo baba, ngifunda isifundo engingasoze kuthiwa hayi angikaze ngiyibone into enje, angikaze mina ngiyibone into enje. Usukwacabanga khona ukuyobika-ke kena ushembe usizi lakho? Angikaze abade ngingekho nje. Bese ngiyasaba phela manje nokuhamba abakhwenyana labo umama bazobulala phela. Mina for the sake of peace emthembu nikwazi nokuthi nibuyisane ngoba uzalwe ney'ngane angithi unekhaya la ngeke uhlale ucashe emgodini leka-boyfriend forever, yabo. Njengoba ngisho ukuthi mina ngizokwazi ukuthi ngiyi-avail to create, yabo, le mediation between wena namalungu estokfela ukuze akwazi uku-understanda, akwazi ukuba behind wena waqhube niyofuna le mali estokfela le. Siyozwa nabo abazokusho kuwena nesijezi abazosikhipha mhlawumbe, kodwa agcineni bazi phela ukuthi imali yabo ikephi. Akhona iy'nyathelo zomthetho eningakwazi ukuthi niy'thathe.
ngoba labantu babona nje lo owangirefeya kulo ngaye ngathi ngizokuyombopha epolice station wathi hayi hamba uyongibopha mina thina ekhaya-ke ekhaya amaphoyisa agcwele yonke indawo ngizongena namhlanje ngiphume kusasa. Iyahlekisa into esuke injalo because ukuthi namhlanje mina ngiyiphoyisa usunobhuti bakho bona yonke cha ngisho mina le sengiyiphoyisa sengizokwazi ukuthi yabo mina ngiyangihlekeke esimeni sinyangaleso yabo because umuntu osuke kusabisa kanjalo usuke nje yabo ngoba vele kubona ukuthi awazi lutho angithi yabo but ke ngeke ngakuthandi mina ngoba umuntu ngeke aza kusho lokho kumina yabo because angaba iphoyisa eligcine epolice station lapha nami ngigcine epolice station mina ngiyakwazi ukudlula ngohlala nabaqashi bakhe phezulu but angithandi ukusebenza into njengalezo angithi unless ukuthi isimo suka siphoqa yabo but ke umuntu ongawazi umthetho uyakwazi ukuthi akhohlise njengoba ekhohlisa ukuthi namaphoyisa ekhaya sinabameli kunje umthetho uma umuntu wayephula umthetho kufuneka ukuthi ajeze phela afisane nengalo yomthetho akwazi ukuthi aphendule ngezenzo zakhe nokuthi ukuthi usatshisa ukuthi khona amaphoyisa ngizoboshwa namhlanje kusasa ngiphuma ngithi yabo okusho ukuthi phela lo muntu ulapha esiphoyiseni mekwazi ukuvikela isigebengu ongekho emthethweni so we are bound as ama-citizens of South Africa ukuthi iphoyisa elinyanga lafuna silikhiphe embuthweni ukuze kungene abantu abazokwazi ukumela umthetho but ke angikho entweni njengaleyo ngisho ukuthi ungasatshiswa ngento engasabisi uthuswe ngenyoka efile kulokhu nje hlanganani bafazi nihambe niyofuna imali yenu kumuntu ophethe imali yenu ungazi ugcina uthatha intambo uthuswe uyibulela ufuna ukuyibulala le kuba kwasoka lakho nje isho yakho wafuna ukulifaka enkingeni ngokuthi uyicabangele wena ngezenzo zakho zokuthi uboleke imali into obuyenza but njengamanje ucashe kuyona laphana usufuna ukudla amaphilisi uyibulale kulona manje ekhaya buye okungcono uze khona lapha kuthiwa khona ama-west angithi noma emgwaqeni yokubiza i-west lapho ukuthi ngidubuleni west nami ngene kuma-state yabo I'm saying I'm just joking la ngithi yabo ukuthi yes ikhiphe leyo nto emqondo lakho indaba ukuthi uyibulala ikhiphe ngiyasazi isimo okusona kunjengamanje uzibone ngathi umhlaba ungimbozela ngithi yabo no khuleka sikhona njengoba ngithi ngiyayivolunteer ukuthi ngizoba khona mina esithuleleni to try and mediate ngithi yabo namalunga ebandla so namalunga laba stokfela yabo uma siphuma futhi la ngifuna ukunikeza inamba zabo mina ngizobafonela mina if dinga ukuthi ngiye kubona ngiyokhuluma nabo before ngiset up lento ukuthi ngisettle yabo ngizokwenza lokho for the sake of peace at least abaqhamuke but ukuthi basho ukuthi imali bazoyikhokha kanjani bangikhulule kulento engikuyona manje phela ngithi uyababalekela mina ngitho nembefisa labo kusho ukuthi ngabantu babalekela yilapho lezokwazi ukuthi nikhulume khona lokho sisi ize selabalibe sisi sethenga ngisho inkabe nje manje ukuthi because ngangisabela ngisho ingane zami ethiwa ngagcina ngigudlukile kukhona ukuthi ngaze befice bengifice ngihleli lapha babulale nezingane zami wayeshiya kodwa ingane but ke at least ke usisi lo owangifaka kulo sisi bengakwazi kwami ngibe nethemba lokuthi nini akabakwazi ekhaya but ingane bengihambe ekhaya enzansi umuzi wami bekukhiyile manje sofana isigebengu phela ngoba nalokho nje nami ukukolda umuntu ongazazi kuyakucasula kwalokho nje ukuthi uyangibaleka ngenze isilimo but wena lo obumboleka imali uyakwazi kwakhe ngiyakwazi kwakhe lapha kamashu usisi lo wayengixhumanise naye usebenza emsebenzini usasebenza yeah lungile asivale ntombi asivale sizobona ukuthi uNkulunkulu usiledelaphi kulento yena ngithi yabo nekwazi ukuthi nithole isixazululo impilo iqhubeke isixazululo nje angisafune nokulo ngoba ngilwe kakhulu nalwase singibanga umsindo ngifonisa abantu ayakezwa mshini usaqhubeka kuleli stokfela ngangibona cabanga basalithemba igama lakho stokfeleni kufanele uzame enye indlela yokuphila aba uzenze wena yabo South Africa naloku daba la silibeka khona nawe ke mhlambe ke udlala itokfela nje luzwa nje kuthiwa kudlala itokfela bese kohlukaniswa kwafika abantu amadoda amabili asikhomba ngebhamu kwathathwa imali stokfela lesiyafana nestokfela lento uthiwa
dlala isicathamiya kuthiwa nidlalela imbuzi nanansi emva konje laphana uma seqeda ukuthi uyawina sithiwe niyofuna imbuzi seniyafika kukhule kwiguvu lenja lapha elilumayo imbuzi ayisekho ithathiwe. Dlala imali yakho unyaka wonke lo sethi niyahlosa imali ihambe yonke. Nawe njengamanje udlala istokfela wabolekela umuntu imali oqhamuke waconvince wena. Ngicabanga ukuthi nawe lapha ekhawunti lesitokfela ufundile ukuthi ubungozi obungakanani. Ukuthi yonke into maninenza-ke iyenzeni ngokomthetho, kube khona izinto ezisayinwayo, ufake ama-affidavit, amaphupha ID yabantu asertify ukuthi especially uma kuthinta imali esikhathini samanje ngoba ziningi iy'gebengu njengamanje. Wena ungayibona nini nemali ukuthi niqoqe imali indlela enenza ngayo, mina engenamali umqondo wami usebenza kakhulu umqondo umuntu ongenamali because uyacabanga. That's why ubona inkinga ngaphandle nje lefika South Africa ubona yabo because umuntu ohluphekayo ingqondo iyagijima kuyena. Letha lo nike thina silezi-ke thina abantu bethu South Africa yabo. But uma uhleli phansi imali laphana uyacabanga ukuthi ngingathatha kanjani le mali. Ziningi indlela zokwazi ukuthi uyenze lezi zwaye bekwazi ukuthi bafike kuwena akuconvince umuntu nawe uconvinceke wayikhipha imali esitokfela nomnika. Ilokho nje. Ngifezekile ukwazile shemo ukudonsa lwasisi ngendlela akhuluma ngayo ungaze uthembe. Uyathandaza usho uyathandaza ngathi ngiyasonta ngisonze ngarobha imali yakho. Ngiyasonta mina ngarobha kanjani imali ngisonta nami ngithembe. Hayi lungile siyabonga. Leyo yokugcina nje hayi bandla shemo wawona uvala. Lungile siyabonga. South Africa siyabonga ngane zakuthi siyabonga nje nothando lesipha lona noma sihlangana whatever sihlangana khona siyabonga nje siyakuthakasela kakhulu. Siyinhlangano ithuleni siyazithoba nje kunina. Siyabonga nisale kahle emakhaya.